At the most here, Ithi Nkosi I enkantolo find that there is prima facie evidence which needs an answer. There is. And I don't have to delve into those other aspects. And consequently, I cannot discharge my learned colleague of number 4. There is evidence which a reasonable litigant has to discharge Ithi Nkosi or enkantolo confront rather. izogcina lapho ke mayelana nodaba lobufakazi obukhona ngaphambi kwayo kepha ke ethi khona kubufakazi engeke yakhuluma ngabo ngoba sikho ngaphakathi kwecala ke namuhla kepha ke singaphansi kwesicelo sakamsola wesine kade silethiwe lapho ke ummeli wakhe advocate Nxumalo Thizeni bamdedele kumacala wonkana labamthwesabo wona ke ngoba mayiphinda futhi Nkosi enkantolo icaphuna mhlambe kuyisho ke inkulumo yayo ithi khona ke udaba lobufakazi obukhona ngaphambi kwayo nobufakazi obulethiwe ngaphambi kwayo ubufakazi bezama ballistic report inhlamvu noma kuhlola kwezibhamu mhlawumbe ukuhlola kweinhlamvu futhi nodaba lama cellphone towers nama cellphone records futhi nodaba lwezithombe kade khona ngaphambi kwayo ke noma mhlawumbe kwezinkulumo kade zikhona noma kuxhumana kade khona phakathi kwabasolwa bonkana ethi futhi Nkosi enkantolo ke manje uma sifike ke esiphethelweni noma seletha ke isinqumo sayo mayana nodaba lwesicelo sakamsolwa wesine kade silethiwe lapho ke ummeli wakhe ku advocate Nxumalo ekuthizeni bamdedele kumacala wonkana noma mhlambe akhishwe ke kumacala wonkana athwesa wona ke ithi Nkosi enkantolo ke eyasinqaba isicelo leso ngoba khona icala ekumele liphendulwe lana ke ngaphambi kwayo. Okay. The court, please, my lord. So what do we do tomorrow? Is the court, my lord. Thanks.